Esinye isigameko sokucwasa ngokobuhlanga, abafundi baseGrosvenor High bangenele umbhikisho befune ukuba kuxoshwe uthishanhloko okuthiwa nguyena ngubhongoza ekubizweni kwabafundi abansundu ngenkawu, bese kuthi laba abasebenzisa izithuthi zomphakathi ukuya esikoleni babizwe ngama-taxi queens. Labafundi bathi okubacanula kakhulu indlela okufanele benze ngayo izinwele zabo. When we have our afros out, they always tell us that it's unruly and it's untidy and that it's not looking good when we're wearing our uniform. It's not okay to be going to school and being called a black monkey because we're not monkeys. Eminyakeni emine edlule lesikole sibe nezigameko zokucwasa abafundi abansundu. Isigungu esilawula abafundi lapha sithi naso asikwazi ukulawula kahle ngenxa yokucwaswa. Kuyenzeka nakuthina kwi-board le governing board and sesibikile kakhulu einhlakeni ezifanele ngisho ephezulu kwi-HOD's office sike sathumela ukuthi sicela ukuzosizwa ngoba impela kulesi sikole impi yohlanga ikhona kakhulu. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthi bazothathelwa izinyathelo labo okuzotholakala ukuthi babhebhezela izenzo zokucwasa. Uma ke ukuthi ama allegations maswa investigators yawathola ukuthi into ekhona asiyongabaza ukuthi sithathe inyathelo. Umphathiswa wezemfundo KwaZulu-Natal uzohola lo mnyango ngesonto elizayo lapha esikoleni ukuyozama ukuxazulula lezi zigameko. Eyindabeni ze SABC ngikuvusi Khumalo eThekwini.